It's Mega Grace Hour on Vuma FM at 6 minutes before Mzogo Logo, Gabriel Sitole and Pindi Kega. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala before you can start your day namhlanje umhla 8 June 2022. Bamba sengiyavala. Ngivumela namhlanje ekseni ngifunde nanti ivesi elilodwa nje kuphela bese uqala usuku lakho namhlanje ekseni inyanga yabantu abasha celebrate abantu abasha eNingizimu Afrika. uJohn wokuqala chapter 3 uverse 2 wakhona bathandekayo manje singabantwana bakaNkulunkulu kepha akukabonakali esiyakuba yikho. Leli verse kuphela ngicela ukufundela lona namhlanje ekseni akukabonakali esiyakuba yikhona. Umuntu omusha as a young person mhlambe lento ofuna ukuba yona akakabi yona manje ukuthi abantu abayirecognize futhi abayiboni lento ofuna ukuba yona akusho ukuthi ngeke uze ube ilento ofuna ukuba yona. Just because abantu they don't notice what God has deposited in your life, it does not mean you will never become lento uNkulunkulu afuna ukuthi ube yiyo. Uzoba yona noma abantu beyirecognize, uzoba yona noma abantu bengayiboni, uzoba yona noma abantu bengayinotice into uNkulunkulu akayifakile kuwena. Manje ke it is very important to understand ukuthi intoni uNkulunkulu akayifakile kuwe yini futhi onayo, ngoba lokho kuzokwenza ukuthi noma ngabe kuthiwa abantu bakuthatha kancane noma bekuthiwa abantu abakunotice ukuthi ukhona, kodwa lokho angakwenza ukuthi ukhohle ukuthi khona into oyiphethe kunento enamandla uNkulunkulu akayifakile kuwena. Akakabonakali nje ukuthi yini esiyakuba yona. Yingakho kwamanje abantu bese kuthatha kancane nje bekundermine, bakubukela phansi, bekubiza njengamagama ngoba lento uNkulunkulu afuna ukuyenza kuwe ayikakabonakali. Kodwa khona isikhathi esizayo la khona uNkulunkulu azoqhumisa imbewu akayifake ngaphakathi kuwena bese uba yilento uNkulunkulu afuna ukuthi ube yiyo. Okwamanje akakabonakali. Ngiyacela ke ngalesikhathi ingakabonakali lento ofuna ukuba yona uzungalenzi iphutha lokuthi uphose ithawula, uzungalenzi iphutha lokushesha ugive up ngoba lento ozoba yiyona ingakaveli. Abantu abaningi benza iphutha lokuthi uma bebona kudonsa isikhathi eside lento okumele bebe yiyo ingenzeki baze bevele begcina sebephose ithawula beze beshiye nama position abo beke namaphupho abanawo ngoba lento abayifunayo ayenzeki. Ngicela ukunika isiqinisekiso namhlanje ekseni ukuthi lento ozoba yiyo uzoba yiyona, ukuthi nje akakabonakali. Yabona kube bebazi ukuthi uzoba yini abantu ngabe bayaqala kuyimanje beyisondeze eduze kwakho ngoba lento ozoba yiyona inamandla ngendlela emangalisayo. Lento ozoba yiyona iyamangalisa ngoba uNkulunkulu uzokuphakamisa akubeke kule level okumele ube kuyona. Ukube bebazi ukuthi uzoba yini ngabe sebeqelele kuyimanje bafuna inamba yakho bazama ukucontact bayisondeza nawe ngoba akakabonakali into ozoba yiyona. Ingakho besakubuka nje bengakufoni bengakuthinti bengakuthumela ama message ngoba akakabonakali into ozoba yiyona. Kodwa usuku liyeza la khona izovela into enamandla ozoba yiyona. Uzoba yiqhawe linamandla, uzoba ngumnqobi futhi uzoba ngaphezulu kwabanqobi. Ukuthi nje okwamanje ayikabonakala into ozoba yiyona. Wena umuzi wakini uzowuvusa nekhaya lakho uzolivusa kodwa akabonakali lento ozoba yiyona. uNkulunkulu uzokusebenzisa ngendlela emangalisayo aphilisa abantu ngempilo yakho, aphakamisa abantu ngempilo yakho, kodwa kwamanje akabonakali into ozoba yiyona. Bayekeke bekuthathe kancane bekundermine nasema meetingini bengawathatha ama opinions owashoyo nama ideas zakhe bayawa disregarda ukuthi akabonakala okuzoba yikhona. uNkulunkulu usakubeke phansi ngoba usakulungiselela lento afuna ukuthi ube yiyona. Kodwa khona into enamandla uNkulunkulu akayenzayo, ikhona into enamandla amazulu ayihlelayo. Akabonakala ozoba yikhona kodwa khona uzoba yikho lokho amazulu afuna ube yikho. Uzoba yikho lokho uNkulunkulu ahlele emaphakadeni ukuthi uzoba yikhona. Ukuthi nje akabonakali. Yabona ke mangakabonakali uzoba yikhona, wonke umuntu nje uvele kuthathe kancane, wonke umuntu nje uvele njengakuthatha inotice. Akabonakali esiyakuba yikhona. Ukube benazi ukuthi ngiyoba yini ngabe ngiqala manje ningi-add ku Facebook as a friend wenu, ningifollowish nakuma social media platforms ngoba akabonakali engiyakuba yikhona. Vuka kanjalo kuseni uyitshela ukuthi hey mina akakabonakala ngizoba yikhona, kodwa khona into enamandla ngiyezwa nje emzweni wami ukuthi khona into enamandla ngizoba yiyo, khona into enkulu engiyoba yiyo. Ukuthi nje akabonakala lokho engiyakuba yikhona. Vuka uyithathe namhlanje kuseni uyithintithe uyibheke esibukeni uyitshela ukuthi mina nginamandla okwenza konke ngoKristu ongiqinisayo. Ukuthi nje akabonakali lento uNkulunkulu afuna ungenza yona. Igama lami nguPhumlani ngwaNkwanyana nesibongo. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning Mega Grace Nation.